Isigcawu samashumi amathathu nesikhombisa sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 3. Kusakhanya Luvindi kodwa sekusile ngoba ikhukazi seyilandelwa amajelo azo nje. Yize emzini eminingi sebevukile abadala nentombi seyishisa uhleke emthonjeni okukhelelwa kuyo ezinye emahlathini okuthezwa kuwo. Kodwa kukakasi ukuthi abantwana sekungabe bavukile. Elawini likaMazwakhe kulelo Mbalula nayo sevukile wahlala ngesinqe embhedeni. Ngenhlana kwekhanda lombhede sisakhanya isiphefu ize noma ukukhanya kwaso sekufiphala. Ngena akukhixwanga uMbalula esho ngesikhathi ezwa kukhona ongqongqozayo. Mbalula engene eqalaza ukuthi uyedwa yini lapha. Uphuma zakhe akakafiki selokhu ehambe phezulu eya kulozolile. Nami ndilinde yena kwaye siye airport ukuyohlangabeza upheli. Mbalula uyangithanda ngithi emngene emlonyeni. Wethabile uyayazi nje lonto esukuma uMbalula esondela kuye. Kuzofanele usheshe unyakazeke uma kunjalo. Njengamanje mina ngifuna ukuyikhumula yonke lento abangibathise yona. Angiyimisela ukuzokhehlwa umuntu engamfuni. Asondele kuye ambuke emehlweni. Mbalula mina ngifuna wena. Nami ngiyakufuna Thabile. Phofu ke ayikho into esinoyenza xa ngaba abazali bengavumi. Ikhona Mbalula. Ikhona ngiyazi. Kodwa ifuna isibindi. Uma ungithanda futhi ungifuna kuzofuneka ushiye uvalo unqobe isibindi. Athula uThabile ephefumula ngovalo. Nginecebo. Lela ntoni locebo Thabile? Lingelokuba siphula ukundlele sibaleke khona manje. Mina nginayo inkinga yokudinga ngiyocasha ukuze abazali bami baqonde ukuthi inhliziyo yomuntu ayiphakelwa nokuthi ke sesiphila kwesinye isikhathi la kungaselula ukuphoqelela umuntu angamthandi. Kahle Thabile. Unyanyisekile ngalento uyithethayo. Mbalula. Lesi isinqumo esinzima kakhulu nesifuna ukuthathwa ngesivinini esisimanga. Konke lokhu kufanele kwenzeke ngaphambi kokuba uMazwakhe afike nangaphambi kokuba iningi labantu livuke kwazise mina kufuneka ngabe ngisemgonqweni. Ngakho ke umuntu ozongibona ngisemotweni yakhe emgaqweni inkukhu izokusola umqhakazo. Ngithini ke mina kubazali bakho abangithembe ngalendlela? Mbalula, ngithe okwamanje asiyilibali inhlonipho. Kwesinye isikhathi kuye kufuneka senze izinto esingajwayelekile ukuze nalabo esiqondise kubo bawuthola umyalezo. Ubaba noma kufuneka bazi ukuthi umendo wakhiwa ngothando hayi ngeenkombo. Akusekho buhle bendoda manje enkomenzayo. Yisho-ke sizophuma kanjani apha emzini? Mina ngizophuma sengazi ukuthi ngizophuma njengomuntu oyangaphandle. Ngigwegwese njalo ngiye ngikulinde emgaqweni. Wena-ke uzongena emotweni ungithole sengikulindile ngaphandle. Ekufikeni kwakho siyobe sesibaleka siye siyifihle la sicabanga ukuthi kuphephile khona. Kuyothi kungaphola isimo bese siphinde siyavela kubazali sesibabonisa ukuthi inhloso yethu kwakuvumela isimo sizikhethele sona ukuthi sizozixazulula kanjani. Ngiqinisekile ngaleso sikhathi uMaqhawe uyobe seyitholela umuntu amthandayo wamshada mhlawumbe seze wamzalela nabantwana. Nawe mntakwethu uyobe uphethe inkomo zekhehla uzovala isikhala esizovuleka njengoba basemgazini bezoyilanda nje lezi umama athi kuyimpoqo uma zibuyele emuva. Thabile ndiyayoyika ke le phofu ke kuba ndithanda kwaye ndizimisele ngawe ndizawukwenza noba yintoni kuba iphumelele. Iya hamba ngoku ndikufumana endleleni njengokusho kwakho. Ebambelele qolo uMbalula eqalaza emkhathini ngesikhathi uThabile ephuma ngomnyango. Kuthanda udlala. Ndim lo osezawuphenduka uchaba kumhlobo wami kuba ndibaleke nje nodade wapho. Ndim lo osezawulahlekelwa ngabadala ebese ndizitholele bona apha eNatal ngenxa nje yothando. Phofu ke kulungile. Eshutheke ezinye zeingubo zakhe kwabanye boplastiki. Esayaluza kanjalo kungena uMazwakhe. Mfowethu sesileti kakhulu. Phela kufanele sibe sese-airport ngehora lesishiyagalombili. Kanti uma kunjalo kuzofuneka ngabe kade sisukile phela thina manje. Kodwa ke umuntu obambezele yonke lento yimina. Yithi ngithola amanzi okuhlamba bese siyaphuthuma.
Wena usuhlambile? Umazwakhe abakazi uMbalo, usugezile? Hayi andikagezi nami ngokwami. Kaloku bese ndicinga into yobana sele sizishintshile izinto kuba ndibona ungasafiki. Phofu ke singakhawulezisa kaloku sihlambe singamadoda nje. Iya uthola amanzi ashushe endishini. Mna ndizawuhlamba emva kwakho. Nangale nje kwalokho ndisafuna ukuyidumisa le moto ndiyive nje kuba sele isisithutyana imi lapha. Ndiza ke ndiyidumise nje ndiyireve yayiva ukuze ilungele indlela. Xa ndibona ndizawujika nakhona apha ngaphandle nje wena ukuze ndenze sure uba ngexesha esizawungena ngalo kuyo selingumlilo. Aphume ngesivinini umazwakhe nendishi ngesikhathi uMbalula naye emlandela noplastiki ayafika ngene emotweni eyidumisa inyelele njalo iphuma ngesa.